Ya, kule video ngizonifundisa ukuthunga idatha ukuthi ulithunga kanjani idatha. So, nandi idatha lami laphana. Uyabo nje uma uthanda uyaliphina, uliphine mase uzoliphina masiqedile ukuphina uzolandela nje ulithunge ngoba ngikudwebile nje, uyabo. Nakhu emshinini uzoqala u-backstitch-e lapho u-reverse-e mase uyalithunga idatha lakho. Ulithunge idatha njengoba ulikalile nje endwangini. Mase uqedile futhi uphinde u-reverse lapha khona uzolivala idatha lakho lingeze ukuqaqeka mase uqedile ulithunga, yabo. Uyabeka laphana, uyaqala uya-backstitch-a bese uyalithunga ulithunge uze uyophuma nalo. Landela nje uthi awakajwayele ungalidweba nje njengoba ngilidwebile khona uzolibona. La liphela khona nje uya-backstitch-a, yabo. Sengiqedile ukuthunga amadatha e-front. Lana sengithunga awe-back amadatha. Ngiyakhona ngizoyenza into efanayo. Mase uqedile-ke uzowa-ayina. Kubaluleke kakhulu ukuthi uma uthunga u-ayine iy'nto zakho, yabo. Ngiyalivala nje kanje, yabo. Ngigoqa indwangu yami laphana, ngiyalithunga idatha, yabo. Awe-back-ke la, ulithunge nje noma yiliphi nje idatha ulithunga kanje noma lisesiketini, kwibhuluko nje lithungwa kanje. Indlela yokuthunga idatha leli ukuthi awukwazi ukuthi uthunga kanjani idatha. Nanto-ke sengiliqedile ukuthunga idatha lethu. Ngithungile, yabona la angikali-ayini. So, kubalulekile ukuthi u-ayine uma wukuthi uyathunga. Yonke into oyithungayo u-ayine, i-ayine ne-steam khona kuzoqonda kahle yonke into ibe kahle. Kungabi nje ngathi manje umuntu uma eyigqokile into uyabona ukuthi hhayi lo uyithungele. Uku-ayina kuyasiza ukuthi iy'nto zakho zibukeke kahle ngathi nje hhayi lezi zithenge esitolo. So, kubaluleke kakhulu ukuthi u-ayine. Uyangibona nami ngiya-ayina la, ayina idatha lami khona koqonda nje. Kungabonakali nawe ngithungile, yabo. Uyalibona idatha la, alisabonakali nakahle la njengoba ngi-ayinile, uyalibona kuhlanjwa ngoba ngi-ayinile. So, ya, ngiyabonga ngokubukela i-channel. Thank you for watching.